Zulu omnyama ondlela zimhlophe kuseyindlondlo eshaya impengwane la. Namhlanje ake sibuke enye topic evele yafika nje esikhaleni. I-topic yento esengeke yangehlela engithi asibuke, ukwehlelwa umoya. Inzima le topic. Kodwa sizoyichaza. Kwenzakalani uma umuntu ehlelwa umoya? Kunzima. Sisho ukwehlelwa umoya mawukade ukhuleka. Kuye kwenzakaleni. Kuyinto elikhulu ukuyichaza ngoba umoya awehli ngendlela efanayo kubantu. Wehla ngeindlela eziningi kubantu. Ebese ufika usebenza-ke ngokwahlukana. Futhi akusho ukuthi mawuswehlelwe umoya uzoqala usebenze yonke into akuqhume no. Akusebenzi kanjalo. Kungathatha isikhathi ngaphambi kokuthi izinto zakho zibonakale zigqama. Ngoba ngishilo ukuthi umoya awubehleli abantu ngokufana. Kuye kuvela imibuzo ukuthi anti umoya ukwehlela nini. Ziningi-ke impendulo. Ngizokunika impendulo yokuqala engake ngayithola ngase ngibuza imibuzo. Ongangimbuza imibuzo agcina singezwananga. Angisho kanje. Ngake ngathandana nenye intokazi engeke ngigagule isibongo la ku YouTube ngoba ngenze igcina ibona le video. Le ntokazi le yabe ikhonza ePostoli. Yabe seyintshela ukuthi umoya oyingcwele uthola ngokubekwa izandla abaphostoli. Ngabe sengihlaziya ngokolwazi enginalo ngeBhayibheli. Kwakhona la umqondo ophika khona. Ngangingekho ke kugxekeni nokho. Ngabe sengiyibuza ukuthi uyubone ngani ukuthi uye wehlelwa umoya ngokubekwa izandla abaphostoli. Impendulo ayingenelisanga nginika ngoba wangitshela babe bekuphawu lukamoya oyingcwele esifubeni nasesiphongweni. Ngase ngibuza ukuthi uma umphostoli ezokubeka izandla ethi wamukela umoya oyingcwele usukulindele ukwamukela into enjani. Intokazi le engawulindele lo mbuzo kwaba lukhuni ukuthi uphendule. Ngabuza ukuthi nuchaza kanjani umoya oyingcwele ePostoli ukuze wazi ukuthi uzokwamukela into enjani. Nakhona kwaba inkinganyana. Imibuzo engangiyibuza kuyimibuzo ayifuze leyo mbuze kanjalo. Ngabona ukuthi sagcina singezwananga impela. Kwangekhona ukuthi ngangilwa nenkolo yayo noma kanjani cha. Ngangibuza imibuzo yento nomunye umuntu angayibuza. Ngoba kulukhuni ukuthi into uyitholile kanti awuyitholanga. Kwakuyinto enjalo engangiyigwema ukuthi uzothi uthole into kanti awuyitholanga. So zingane zakwethu ake sibukele. Uma uthandaza uzokwehlelwa umoya ukholwa. Ngabuza komunye umfundisi wangitshela ukuthi umoya oyingcwele uthola ngalesi wamukela uJesu. Nakhona leyo mpendulo kwaba impendulo engayamukela kodwa ayinganelisanga. Ngoba kunabakholelwa ukuthi umoya oyingcwele afuna ukuthandazela ubeke umuntu thizeni izandla buse wemukela. Usuke nakhona unenkinga yokuthi kawazi ukuthi uzwamukela into enjani. Sibukeni-ke. Uma uJesu ebeka abafundi bakuthiwa abaphephethwa wathi yamukelana umoya oyingcwele. Kepha wathi abahambi bohlala eJerusalema balinde eJerusalema beze behlelwa umoya oyingcwele. Wabe sewehla umoya oyingcwele kubona ngelanga lePentecost. Kwase kuba khona ukuthi uPetru noJohane baya eSamariya bafike bathandazela abantu behlelwa umoya oyingcwele. Labo bantu babeshunyayezwe uFiliphu. uFiliphu bengumpostoli. Yini engababekanga izandla bamukela umoya oyingcwele uma umoya oyingcwele uthola ngezandla kubapostoli. Kepha kwaze kwaba kudinga ukuthi kube specific ukuthi akwehla uJohane noPetru. Uyasuka futhi uPetru uye endlini kaKoneliyu. Wathi esashumayela kuthiwa bayizwakala sebekhuluma ngelimi sebehlelwa umoya oyingcwele. uPetru wayesebuza ukuthi ukhona yini ongala namanzi ukuba laba babhajadiswe na. Base bamukela-ke umoya oyingcwele. So uyabona akaze kube khona obeka izandla. uPawulu lo esewuSawulu kuthiwa kwabizwa indoda nje thizeni. Kwathiwa Ananiya yathi inkosi ngilapha kuthiwa hambe uyothandazela uSawulu estradini kuthiwa isiqondile. Kuthiwa afuka umthandazela. Wathi Sawulu umzalwane yamukela umoya oyingcwele.
leyo ndoda engeyena umpostoli. So akusa-edaphi futhi nalapho kuyakhomba ukuthi laba bantu abamukela umoya oyingcwele endlini kaKorneliyo babengebona abantu bemukela uJesu, base bemamukela uJesu. Kuya ngokushiyana kwey'nhliziyo ukwamukelwa kwamoya oyingcwele. Kungenzeka inhliziyo yakho uthole nezinto ey'thile bese umoya oyingcwele angafiki kuwe. Kuyenzeka omunye inhliziyo yakhe ithambe isheshe imukele bese umoya oyingcwele efika kumuntu. Kuyinto ekanjalo iy'ngane zakwethu, asikubuke kanjalo ngokwale video. Kodwa-ke kunemibono eminingi engaba khona. Abanye bahamba bozile ukudla bathandaze bamukela umoya oyingcwele, abanye bamukela esontweni, kushiyana ngabantu. Ngizothi kuyelana kakhulu nenhliziyo. Kuyitopic ebukhuni khona kodwa into esingayibeka nje ibe-dominator phansi ukuthi kuyelana nenhliziyo. Asibonge indlu yakwethu, nibe nosuku oluhle. Sibonge.